Sanibona bafethu, ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila lapha nikhona. Eh Kunevidiyo engiqeda kuyibona manje la. Eputshukile uma uyibheka kahle. Eh Okuvelayo futhi uma uyibheka ukuthi engathi ividiyo ethathwe unkosikazi weSilo uNdlunkulu uMameni waseMachobeni. Ngicabanga ukuthi iningi sebayibonile le vidiyo, iyashaqisa ngempela indlela okwenzeka ngakhona la. Lapho sizwa khona indlulamithi eh inkosi yamaZulu uMisuzulu kaZwelithini ekhuluma amagama anzima nasindayo ababhekise kuye uMameni. Kunzima kakhulu uma ngabe sizwa izinto ey'fana nalezi zivela kumholi omkhulu kangaka. Kodwa kumele sikuphawule nokuthi kwividiyo uyabonakala ungangezwe lakhe ephethe ibhodlela lebhiya, futhi uyezwakala noma ekhuluma ukuthi udlile omdala. Kodwa-ke mhlampe engingakuphawula nje manje mina njengomfowamkhonza ukuthi ake ngiyezwa abaningi sebaphawulile futhi bashaqekile ngendlela akhuluma ngayo ongangezwe lakhe. Mina kukhona engikucabangayo ngalesi simo, ngicabanga ukuthi there's a lot uma umlalela kahle ongangezwe. There's a lot that he's going through. Ngendlela engimbuka ngayo mina, there's a lot of mental health issues that he's going through. The fact yokuthi nje sekuke kwavela futhi kaningi naphambilini kuye kwaba nama-VN or whatever la avela khona ekulesimo leso ungangezwe, ekhuluma nje amagama ey'phumela amagama ney'nhlamba. So lokhu kuyangitshela ukuthi mina kukhona into engahambi kahle in terms of i-mental health yeSilo. Angazi ukuthi mhlampe abaseduze nababheke iSilo bayakunothisa yini lokhu futhi kukhona yini abakwenzayo. Mina ngendlela engiyibuka ngayo njengomfowamkhonza, iSilo ngathi sidinga ejulile i-mental health program la khona azothola i-counselling ejulile ukudila nazo zonke lezi zinto adlula kuzo. Uma ungabheka izinto ey'fana nalezi siye sizibone emisebenzini. Kunabantu abaningi abasebenzayo kodwa uthola ukuthi emsebenzini bathola ama-warning ahlukahlukene. Abanye bagcina bexoshiwe bakuso lesi simo lesi. Uthole ukuthi umuntu uze emsebenzini ephuzile, edakiwe, ufike late, uyalova and all that. Yingakho kuze kube nama-EAP program, Employment Assistance programs for ama-employees ukuze basizwe ba-go through i-mental health issue ukuthi umuntu ubhekene nayo esizwa ngama-professionals. ISilo njengamanje sihola isizwe esikhulu sakwaZulu njengenkosi, njengomholi usemsebenzini omkhulu ongangezwe lakhe, umsebenzi lo omkhulu. And manje lento ichaphazela nomndeni wakhe. Uma ubheka nje indlela azizwa ngayo unkosikazi wakhe njengoba eqhashwa ngey'nhlamba nje ezibuhlungu kanje, uzwe uyasho ekugcineni kwevidiyo unkosikazi wakhe ukuthi iyona mpilo-ke engiyiphilayo le mihla namalanga. Ngiyazi abanye bazoqhamuka bayigxeke mhlawumpe ividiyo, bagxeke mhlampe nokuthi uyithatheleni
ividiyo unkosikazi wayeseyiputshuzela umphakathi. Isimo mase sinjengalesi bafethu, kumele ukuthi singajaji. Unkosikazi Wesilo, ngendlela mina engiyibuka ngayo, uyena owaziyo ukuthi lento adila nayo ibuhlungu kangakanani. Ningamjaji, umbono wami lo. Futhi what if ukuputshuza kwakhe ividiyo bekuyiyona ndlela yokuthi iSilo sithole usizo? Ngoba ukuthola usizo kweSilo kusho ukusizakala kwawo wonke umndeni, okuhlanganisa nawo amakhosikazi eSilo nomndeni wonke waseNdlunkulu nesizwe samaZulu, neSouth Africa yonkana. Mhlampe iyadingeka ividiyo enjengale ukuthi iputshuke sibone, mhlampe nabantu abengelutho nabaphansi abafana nathi baphawule baveze nemibono njengoba sesiyiveza nje ukuthi iSilo, mina njengomfo kaMkhonza ngibona iSilo sidinga i-program, counselling program, ngaba i-social worker, ngaba i-psychologist ezodila nje ne-mental health yeSilo. Sisizwe iSilo si-go through ngendlela e-healthy kule simo esibhekene naso esingasazi thina. Asazi sibhekene nani iSilo, kodwa kukhona kuningi esilona. Uyabona nje uma ubheka lezi zinto ayikhuluma kunkosikazi wakhe la, mina ngingasho nje ukuthi iy'nkulumo ey'fana nalezi zibonisa ukuba frustrated, frustration, ukukhiphela isibhongo kumuntu othile ukuze uzizwe ungcono wena kule nto oyifilayo. iSilo kukhona into esiyifilayo, so sithole umameni eyindawo eseduze la angakhiphela khona isibhongo sakhe noma akhiphele khona ubuhlungu bakhe. Into eyenzakalayo le mndenini eminingi, it's not just endlini yeSilo kuphela njengoba sibona la kwenzeka endlini yeSilo, kwenzeka emizini eminingi. Thina njengama-social worker nje sesikubone kaningi, sesidile kaningi nama-case afana nalawa. Abantu abashadile impela banemali futhi ngathi yibo abavame ukuba nale y'nkinga, bahlala emizini emihle and everything but they go through this. Abanye sikhuluma nje unkosikazi Sozo unombhede wakhe alala kuwo, nomyeni ulala embhedeni wakhe ekamerweni lakhe, omunye unkosikazi ulala nabantwana manje. Kodwa uma ngabe bephuma as umndeni, as couples, beya ngaphandle bavela behamba bonke bebambene izandla, kodwa uma befika endlini ileyo zibuyelela e-bedroom yakhe ngenxa yazo izimo ey'fanayo. So izinto ezikhona ezibonakala zi-normal futhi manje eSouth Africa. So singayithathi-ke le nto yeSilo njengokuthi mhlampe i-meaning ethile mhlampe yokuthi iSilo asifaneleki ukuba inkosi. Lokho nje uma kuwukuthi emqondweni wakho nje njengamanje unalokho ukuthi hhayi leSilo lesi vele ngoba sifaneleki, ingoba hhayi ugejile kakhulu, yisona impela iSilo samaZulu lesi. But into engiyibukayo ngathi asinakekelekile kahle masiza ku-mental health. Yingakho ngifisa ukuthola ukuthi ngabe eNdlunkulu kume kanjani in terms of ukunakekelwa kwempilo yeSilo, empeleni le mental health engikhuluma ngayo. Kukhona yini okungenziwa noma iy'nhlelo ezingenziwa ngoba ongangezwe lakhe kuningi adila nakho, umbono wami lo. Kufanele kube khona okwenziwayo futhi soon, kungaze konakale izinto. Mina njengokwami kule ndaba yokuputshuka kwale vidiyo, ngingasho mina ngithi ngiyabonga ukuthi unkosikazi Wesilo ayiveze le vidiyo. Futhi angaphawuli lutho, siyezwa ukuthi akamphenduli ongangezwe lakhe lapha, azange amphendule, azange aphendule unkosikazi, azange sizwe ememezana neSilo, eqagulisana neSilo, okukhombisa kahle ukuthi unkosikazi o-right. But injongo yakhe yokuthi aveze le vidiyo, mina ngendlela engikholelwa kuyo ngibona engathi uyiveze le vidiyo for isizwe ukuthi sibone bese siqhamuka nemibono nokuthi kungenziwa kanjani. Naye inkosi yethu ongangezwe lakhe uMisuzulu ungumuntu, at the end of the day is a human being, naye uyadinga ukuthi
uma ngabe kunenkinga kube khona ababizwayo ezolekelelwa asizwe. So in this case mina njengomfokamkhonza ngibona engathi udinga i-professional help ngokushesha futhi. Yiloko nje. Le video nami ngiyiphosta-ke le engiyenza manje ebusuku ngila egangeni. Ngithe nje angipake imoto la ngenze le video. Angazi iyohamba ifikephi kodwa ngiyafisa ukuthi engathi ingafika endaweni e-right. Isilo sithole usizo ngokushesha. Professional help. Yiloko nje engingakusho. Mangibheka futhi isilo sengimuntu omusha. Asikakhuli ngaleyo ndlela. Sikakhulu ngaleyo ndlela. Engicabanga ukuthi akusho nokuthi kudingeka abantu abadala kuphela abazosisiza. Even professionals like us esibancane nje kanje. Ngoba ngicabanga ukuthi isilo sikude ngokweminyaka nathi omfokamkhonza. Mina nje ngikholelwa ukuthi esimene esifana nalesi esibhekene naso kungaba usizo kakhulu because it's just i-understanding nje kuphela ukuthi this is isilo esigowa through yona wenziwe leyo assessment and all that and then kuqhutshekwe ngoba isimo esinjengalesi asi-affect umndeni waseNdlunkulu kuphela masesinje. Se-affecta even isizwe samaZulu ne-South Africa yonkana. Kungani ngithi ne-South Africa yonkana? Ingoba uma ukhuluma ngesizwe samaZulu ukhuluma ngesizwe esikhulu nesinamandla. Nathi siyazibonela kunobufakazi esinamandla mina ngendlela engibuka ngayo futhi ngaphezu kwezinye izizwe ey'khona e-South Africa. So uma ngabe kuzo-affect-eka isizwe ngale ndlela, inkosi yesizwe samaZulu ngale ndlela, kusho uku-affect-eka kukaZulu wonkana. So ngiyafisa ukuthi kwangathi kungenziwa something ngokushesha isilo sithole usizo lwe-mental health. Selekeleleke ukuze kusizakale indlunkulu yonke kanjalo nesizwe samaZulu ne-South Africa. Umbono wami njengomfokamkhonza la singasijaji isilo, asingafiki nje nokufika esiphethweni sokuthi asifaneleki, cha. Siyoyenza ividiyo eqondene nalokho ukuthi kungani ngithi lokho okwenziwa isilo akusho ukuthi asifaneleki. Siyinkosi, iyona eyakhonjwa and kufanele sibe behind yona futhi siyisize siyilekelele inkosi yethu. Injalo nje. Ngiyabonga kakhulu. Bengithake ngiphawule nje ngale video. Angazi le video engenza iyohamba ifikephi kodwa-ke ngithemba ukuthi iyofika lapho kufanele khona. Sisizakale isilo, sisizakale nendlunkulu njalo njalo. Ngiyabonga kakhulu mfokamkhonza lo. Thank you so much.